Yazi into eduma ekhanda lami engaraji. Inhlungu zalo yababa. Hew, ya, ayikona bekubhedo. Mina ukuba nithiwa bengikhona. Hayi nje ngefoni kuphela. Mhlawumbe bengayisindisa impilo le ntombazana. Sisi, isona sizathu lesisibuyiso ekhaya. Alright sir. Hayi, kulungile yodwa. Yazi ngaraji man. Yabona leko goli abanendaba. Nalutho nje. Lapha yena baphusha ibhizinisi, ubucwebi necareer kuphela. Kanti mangilana ngiyazi ukuthi ngivuka ekseni ngisiza umphakathi, ngisebenzela umphakathi, ngisindisa impilo zabantu. Ngiyaqondisa dadethu ukuthi ukubuya kwakho kungenxa kaGeli. Kodwa-ke thina sijabulile ukubona la ekhaya. Kade sikukhumbula. Ngicela ungisa bandla kupho kusasa. Ngifuna nje ukuthi idudu kubaba wakhe. Hayi, kulungile. Ayikho inkinga sizohamba. Asabani, ubuswathathika namaphilisi akho. Ngihamba kanjani dayilisi sikababa? Hey, yena ungcono. Hey, yakhala. Ubuya eBenville. Kodwa uhamba kunjalo. Hey, kona amandla sesekhona from mama. Sabona ma, awubuke. Uzethu usenzile isilo sasekuseni. Esimnandi. Ubona ubaba. Nali plate mama. Angilambanga. Sisamngathi siyakuxoza. Oh, ngoba yazi khona into engakunikeza yona yesisi. Ngizokuphakela bese ngifakela ku-oven mhlawumbe uzobuya ukudla nto. Oh. Ya. Lapho ngicabanga. Mina bengilokhu ngifisa ama-trip nje kanti umyeni wami ngiplanele esinye isiphila. Awucabange nje ngikuthathe ngiyokugxisha le olwandle olukude eAfrika le. Ngibe ngazi ukuthi umngamo uyathanda nje ukuthi abe inkanyezi yami. Mina ngithi bengiyona inkanyezi ezolo ebusuku. Awu kakhulu. Ngisho naphelana namhlanje kuseni. Hey bo, awuvuye emsebenzini? Ah, Bengithi uyokhuluma lapho khona i-workshop bethe uyakuyona. usho le uvuka uzenzele mfazi workshop. Hayi. Uyazi ukuthi kusenamadoda la ngaphandle afuna ukuthi abafazi bami bayosebenza. Hawu. Kodwa nje mengizwe igama ngazathi bona nje abayikhethelayo ukuthi bayosebenza. Avume nalawo madoda. Hawu. Kanti-ke wena sithanda sami. Awuzuyikhathaza ngayo yonke leyo nto. Ngoba phela wena angikwenzanga nje ukuthi ube umphathi we-tavern. Kodwa-ke ngikuphe ngisho nesithunzi. Ingakho nje ngifuna ukuthi uzoba isikhulumi esicavile lapha na kule workshop yami ezayo The Queen of Shipping Queens. Ake ngami ngemsebenzini sokubona mangibuyi. Ngiyakuthandeza.